ngixolise ngesiqoko sidaba zakho zeGonzo News kwiGonzo TV usifundela uSiyanda Maphumulo. Ezemidlalo badlale indima enkulu abezempilo ekulwisaneni nesifo okubuye uthi azidlali namuntu i-COVID-19 noma ke i-coronavirus. Kanti kubuye uthi ezinye izifo ezifana no-HIV and AIDS o Ebola kanye nokhwashu kuthiwa balibone lidlalayo kwi-corona. Kanti kolunye uhlangothi abahlali baseNingizimu Afrika bancome kakhulu uPresident Cyril Ramaphosa bathi wayidlala ngo-level 3. Abahlali baseNingizimu Afrika nokubiwa ukuthi abazwanga lutho enkulumeni kamongameli walelizwe Cyril Ramaphosa yokugcina baphinde balikhipha ngembaba lokuthi waziwadlala ngathi upresident. Bathi ke upresident ubedlalisa ulimi edlala ngama-bombastic words. Kuthiwa ke nje basho nje bakugagula ukuthi kudlaliwe ngathi. Yizo lezi zemidlalo ezikhona, azikho ezinye. Akudlalwa kulesikhathi samanje. Ukudlala nje okukhona yikho lokhu kwabadlale indima nabangalibona elidlalayo. Akukho kunye, akukho. Uma ufuna okunye soxabana ngempela futhi angidlali ngoba nami indima yami le ngiyidlalayo le indima kuphela into edlalwayo kulesikhathi. Akukho bhola kudlalwa indima kuphela. Abanye balibona elidlalayo ungitshele ukuthi mangaba khona ibhola kungadlalwa kanjani, kukhona abangalibona. Indima ngiyaqeda futhi dlali otherwise ngiyaphuma la endabeni, ngiyaphuma la siyaxabana. Ngizothi sihlangane la manje la uze la angidlali nani mina. Sihlangane la indaba one side ngamanje ngiye one side indaba one side. Sihlangane mawusafuna ukudlala very personal sihlangane la ngoba ngiyaba mangikhomba ngithi mina la manje la one side ngayiyeka phela.